ihonga makosa tankuwe atangudalelo shuno ayisethi noma ngabe inibingelele enhla nasezazi neningizimu Afrika. Igama lami nguSaliwa, umama wakamajola bakithi, ubaba kaNdunakazi, khathi empangeni eDondotha le kwesakamthetho. Ngedlulisa okukhulu ukubonga isupport eningiphena kwimkhuba ejongo nakubashayindesheni. Ngiyaphinda futhi ngizokhuleka ngicela ngiphi support. Nansi album mhla ka2 April yaphuma, workshop sobe sikhona mhla ka3 sobe sikhona kwaMayimayi. Isihloko sithi zingishile zemhlangeni. Angazi ke lapho ngicathi umlaleli uyitholela yena. Engingakusho nje akuningi ukuthi sekuyisikhathi sokuthi nithatha abafana abancane nibabuyisele emsamo la kulawundi. Insizwa amahwanqa njengathi obhevulani babe ngasemnyango ngoba ngeke iqiniso limelane namanga, ngeke uconnection umelane netalent. Sacela ngiphe support sizwe sakithi ngiyabonga. Uyakhuluma ubhewumeloka ngaleko. Uthi oh nawesha uthi sekhuluma ngemali yakho. Uyakhuluma umzimbo khali imali. Sekhuluma nyoka sakhala. Uyakhuluma nangu sekhuluma ngemali. Maboga malandela. Utayisuka intombi ayakhala nosaliwa. Ayisuka iyosala. Akontombi ayokoma kwatholana sikhona ngeke bekubone lo. Ayisuka intombi iyokhala nosaliwa. Iyokhala nosaliwa. Akontombi ayokoma le wacheza. Wemfonse nakalimale ngamethu. Intombi ngaqoma saliwa sikhona ngeke ngeke nikubone ntombi yakhuluma ngabasakhona yakhuluma ngemali odo wesha odo ntombi uyakhuluma usandota uyakhuluma ngemali yesaliwa nansi shela vale ayiwe sishimale sukomale sishimale sukomale azale molokomale wezi sekufika maqhawe ayiwe sishimale sishimale makajisa wayiwe ayiwe sishimale sishimale sekufika maqhawe uyakhuluma nomfeni Pasino yangizwisa mfika webaka malume wami wele pasino yangizwisa salamu zala lapolele khona uza wethu mina uma ngashayanga abengeliseni bathi kufanele sehlula kayena bathi usaliwa ulikho